noThokozani la kwaqashwa ihholo e-university mase kubhalwe ephepheni nabangane babo sebetweet noma online mase bethiwa ubusela umfiliseni noThokozani la sebewodokotela bamaskandi ekhuluma into engekho and lento ayenza uThokozani la nomfiliseni disqualify ukuthi ngelinye ilanga njengoba bephile njengoba ichaba bakhona emhlabeni abaphila baphila impela futhi bayophila mhlawumbe sohamba kuqala kunaye bayaphila baphila mnandi futhi bayabhuda yabo njengoba behleli-ke bengafi manje-ke baphila badisqualify even ngisho ukuthi kufika abantu abazobara ukuthi they can be honored as odokotela noma oprofessor bomculo kodwa manje honorisha kanjani umuntu uzoyi-honorishile ehlathini buka kungazi lutho ukuthi kunjani buka ukujahisa into kunjani buka ukuphuphuka abantu abadala ukuthi kunjani angikwazi umongameli lombhinqamile ngibe umongameli wesiphuphuka ubani lo wena uzothi ubuleke kanjani ngiyakutshela nje ungenza amanyala vala msula nje la and then into eyenzakalayo ugcina uzidisqualifya ngenxa ukujaha izinto bonke labo omachama ngenhliziyo fenda chama ngenhliziyo angangijabo manje yonke leyo nto leyo where does it put us igcina ilimaza people who may qualify, because you can never be honored as a professor or a doctorate honorary. Just like smiling in the public, never. Yabona la emabhinqini sino Professor Joseph Shabalala who was honored in America and here in South Africa by universities, and who can prohibit that Professor Joseph Shabalala he qualifies to be a professor of the music? Nobody can prohibit that. Can you care? Can you? No, ngeke ukuthini manje ngoba nazi nasikizwe angikhuluma izulu anisizwe mangikhuluma isigizwe anisizwe and then bese sizoba nodokotela uSipho Mchunu uyena owathi